Good morning, guys. It's 16. Njani guys, 16. 12 ekseni noma 16. Yeah, good morning, guys. Njani? Ay, about 12 a.m. 16 noma 16 noma 7. Hey, angisazi. Kodwa ke ninjani? 12 emini. Okay, shuthi ke sanibonana emini. Mayitshe to 12 ekuseni. Ngikhathele guys. Why nisenda ama documents ukubeni nizazi ukuthi ni blacklisted? Niyangikhathaza guys, niyangikhathaza. Yazi kunesicapha kanjani wenze application. Izobuya ithi umuntu u-under debt review or blacklisted. Ekubenazi like cause angeke vele uzoyithola imoto use-under debt review or blacklisted. Sikho nje isidingo sokuthi uzosenda ama-documents ukwenza i-application. Alikho ibhenki elizoku-accept u-blacklisted. Hey, anihluphi ku-WhatsApp. Umuntu esenda ama-documents ngenze i-application. Awu buye lokhuza i-email, buye amabhenki esho ukuthi hayi lo mhlawumbe unenyanga eziwu-6 engakhokhi waba blacklisted, so akaqualify. Lapho usuke wazi, yabo nje uma u-blacklisted usuke uyazi nje ukuthi okay ngi-blacklisted or under debt review. Sikho isidingo soku-apply, so kumele uqale ulungisa lokho kuqala. Ngikhathele, ngiyangikhathaza indaba ibe nje guys. Hayi ni wrong nini. Ni wrong lento niyenzayo. Ngiqeda i-energy nje ukwenza ama-application shame. Sengivele ngama nje namhlanje. Hawu. Ngiyahlupha. Hayi manje ninjani guys? Siyaphilani Xoli? Ngiyaphila right? Right sis. Kona njani? Ngiyaphila njani? Ngicela ukubuza mina. Okay, ungabuza. Let's say uyazisebenza, nimisa kanjani mawuzisebenza? Ungenawo ama-payslip. Kumele usende i-6 months bank statement, usende ne-ID ne-license. Uyakwazi uku-apply ungenawo ama-payslip. My-right ngi-credit score ungayithola imoto. Alright. Uma uthi udinga imoto, inamba yami lapha kuyibhayo ungangisendela ku-WhatsApp. Yeah. Unjani Tumiso? Right njani? Ngi-right now. Nawe ngifuna ukwazi uba kumele uhole malini ngenyanga xa usebenza ukuze uyifumane. Mhlawumbe xa uhola uma 5,000 uyayifumana imoto. Cha, uyifumani ma uhole 5,000. Kumele uhole 7.5 kuya le. Okay. Yeah, 7,500 kuya le. Ukuya phezulu. Cause yabo installment semoto kumele sibe u-half umholo wakho. Akumele sidlule, kumele sibe u-half or sibe ngaphansi komholo wakho. Ngaphansi kwa-half. Yiphi ke i-month installment ongayikhokha ninjani abangenayo? Hey, siyaphila mamunjani wena? Ithini imoto mama, ithini imoto lapha? Ufuna umbona? Ngithi zikhona imoto ningafuni nama-documents yabo. Indawo. I-Polo TSI lithini mama lapha? Likhona. Zikhona. Ku 4 bani? Aqala 4.5 ama-installment amakhulu.
Amapolo. Polo Viva. I think Polo Ah. from 5,000 yeah, dependa with yakho. Mina ngifuna Polo TSI. Ni Polo TSI. Yeah. Okay, ungasenda ama documents WhatsApp. Inamba bye. Nginike inani. Ukuthi Nginike inani, ufuna inani. uyasebenza Hayi. Nginyanga we mama. Hayi. usenda i-6 month statement, usende i-ID, I-6 month statement nani? ne-ID ne-license. Oh. Ngiyakuzwa ke mama ke. Isangoma wenyini. Uma ukuthi kuyavela nje kwi-bank statement yakho ukuthi okay Ngiyadlala mama ngisisangoma mina. Kodwa nje ngiyavuka nje. wenza nhlobo nebhizinisi. Ye-job hayi mama mina ngisebenza underground. Ngifuna imoto serious yazi. Okay, ngokuthi isinamba yami ngubhaye ngisendele ama-documents. Mntwana Smart. Awumeke mama ngithatha. Ithini mama inamba yakho yena? Ahlale la. Jayele ukushisa. Kuyeke ngangena egebeni lapha. We mama. Yebo. Ithini inamba yakho? Inamba yami kuyibhayo ngena la TikTok uzoyibona nje. Ngene TikTok. Ngena la kwi-profile yami uzoyibona kuyibhayo. Oh. Alright. Ube right we gogo manje yini ikhala lakho laba nenja la ikhala lakho? Hayi ngihlobisile. Okay we mama hayi ngiyabonga mina. Uyayibona inamba kuyibhayo? Hayi ngizokwathi mangifika endlini njengamanje ngisela emgwaqeni. Oh okay hayi. Hamba uzayithola. Uma ungena nje kwi-profile yami before uzoyehla kunya-video uzobona imibhalo yami phezulu. Hayi. Awuthi ngenza sure. Hayi. Ngiyayibona inamba yakho. Inamba yakho lethi 075. Yes. Oh. Hayi. Anankinga ngako wona mamncane. Okay. Sure. Umthishalo lo TikTok. Bathola ku TikTok. Khona isinko kodwa ayikho into ozoyishona nesinko nakho mina sengidlile. Let's up into zoyishaba nesinko. Uzoyithatha. Bese la Friday what's my Friday Hayi, what's imali futhi. Smakata ayikho imali. Ngiyazi imali khona, musungisho imali. Hayi bani. Musungisho imali ngiyazi khona. Bonjour, como estás? Unjani Fezi? Imali yani? Dlani isinkwa uphuza itiye uzoba right. Ngiyahlupheka impela kodwa how? Kodwa professor. Mina ngisene stress sokuthola indawo entsha nje because ngisafuna ukuhlala lapha mfethu. Ngifuna uzohlala lapha kumina. No. Ngiyaphuma lapha na mina. Oh no, kukude nasemsebenzini still nje. Ngifuna indawo eseduzane mina. At least uzokuthatha umenze every morning. Lapha? Uthe uyaphuma na Friday? Sizohlala lapha ehotel noma? Komunye umqasho osezenziwa la bengihlala khona. Ubange nama stand? Ukuthi siyalawulana. Ungine ama-advisor abhedayo. Usengathi umzali manje kumina. Uthini? Ngabuya ebusuku. Kusho wangizwa. Ekseni wathi angiye ukuphila nabangane abangiphuzisa itshwala. Wala ngizongixoshisa emsebenzini. Emva lokho asibanga sisazwana-ke. Ngicasula lapho. Balawulana. Ubona ngathi usayingane phela bakithi. Usuzama ukuba umzali. Angilokothi nje just because uyangayinela nani. Uyakayinela? Hayi Smakata, intombazane masitenda wakho? Umama. Hayi. Ushadile. Wayekayinela pho? Ushadile. Ukayina kwani kusho ukuthini? Hayi, uyani-ayinela nonke eniqashe lapha? No, ayinela mina ngena ayina. Oh, unayo ayina.
So wathi kunokuthi ngilo ngiboleke ayina into abavele ngilethi impahla njalo ntambama ngibe emsebenzini ngizongiayina. Hawu ukuthatha njengengane yakhe nje. Mina ngithatha njengoba standard. Chapha uma ukuthi umthatha njengoba sithinde thenge ayini yakho. Wena ngesihlanu mase ngiphuma. Ngiyoqasha kwindoda ke manje. Wathi manje. Ayikho imali simakade bethu ayikho. Yawazi. Ayikho phela ngiyabonga guys. Bakwenzeni? Thank you. Awenzanga lutho. Ayi out ngi-end live ngizobuye ngibe live. Ya ungene kwi-app ngempela.